Iphi imali wena? Ayikho mfowethu. Busasiye mara manje iphi imali? La nginabo mfowethu. Imali sebenzela ngezingane zami ngiyomdeni ngawo. Ingane zani manje? Izingane zami. Ingane zani? Iphi imali wena manje? Nginayo. Iphi imali wena? Ayikho mfowethu. Ayikho imali. Yazi uzoyikhipha imali. Ayikho. Yazi uzoyikhipha imali. Phela yilena engodlanga izingane zami. Yazi uzoyikhipha imali. Ayikho. Anginayo. Mfowethu, ngihluphekile. Ngihlupheke kakhulu. Afikele ngifuna imali ngasonke isikhathi esitolo sami. Kanti isitolo singithola isilutho imali le. Isitolo sami sincane. Ngiyakuzwa mfowethu. Yabona into engcono efanele uyenze. Bese anubikela amaphoyisa ngale. Wonke ubikela amaphoyisa. Ukuze azongisiza ngalo mfowethu. Amaphoyisa akakusiza. Yabona umuntu usabana nabantu kanje njalo bazofika bezofuna imali kuwena. Ayikho into ongayenza ngcono bese anubikela amaphoyisa. Ngizothini ngoba nesitolo sincane imali engiyithola lana. Ngane kakhulu ngizoyithina. Ingakho ngithi mina usizo ngathola le. Kodwa kulungile ke hamba sibe sibona. Kulungile mfowethu. Yeah. Oh, elasekhaya. Ngiyabonga ba. Oh, makhosi mntanami. Awazi ukuthi ngithokoze kangakanani kuba khona kwakho la ekhaya. Emva kwesikhathi esingaka. Hawu ma. Ngeke wajabulisa kwami. Into nje vele ngimangalisa ukuthi uyazi izinto azive zishintshile la selo ngahamba. Hey. Qinisile mntanami. Izinto sezashintsha kakhulu kabi le ndawo. Awazi ukuthi bengimatasatasa kangakanani. Abantu baphuma bayangena bafuna lokhu balambile Nkosi yami. Phela asathoni nalutho nakulenhlangano lekuyethu esikuyona. Asitholi lutho ninikela yikho. Hey, angazi ngizokwenza njani. Njani shube? Kulungile. Hey, kusimpela. Inzima ngempela. Mase qhubeka nje futhi angazi. Awuma. Kanti anithole nimnikelo kubantu. Mntanami, seyithola. Kodwa hayi kule ndawo kufanele ngize ngiphume ngaphandle ngemaphandleni ngiyofuna khona usizo. Ngoba la hayi labantu kuyibona fanele basineze imali abanemali eningi. Hayi ibona abantu abenza izinto ziqhubeke phambili ngobubi. Awu uhlupha kanjani? Oh, kunaleli hlongadlebe ekuthiwa uDlamini. Oh, unenhlangano yakhe. Ekhokhisa bonke osomabhizinisi imali. Uyabaphoqa phela ukuthi uthi uzobavikela. Ha, uyazi ukuthi uyena manje umuntu osecebeke ushiya bonke abantu bahlubule baze. Hayi, Phoma, indaba ningathinti mhlawumbe amaphoyisa nje kanje. Habe. Asinalo phela iqiniso. Ngoba phela ayikho into esingasithathe siyibeke phambi kwamaphoyisa sithi nansi. Ngoba phela simazi kahle lo muntu. Habe, ngimsaba kabi mina ngazi ukwenza ukuthi mhlawumbe kushe thina. Ha. Cha isimo la sesiyamangalisa. Inhliziyo zabo nokunzima sebekubona njengamanje. Angizokwazi ukuthi ngibayekelele phansi. Sesisithe kakhulu isikhathi. Nabo bangisiza. Manje lo baba. Ngaze ngahamba ngayunivesithi ngofunda iminyaka eminingi. Ngomusa ney'nhliziyo zabo. Namhlanje kodwa ngizothini? Babe senzile nje. Ngizobuyela emuva. Nami. Fanele ngibasize.
Kwenzakalani? Ukusho bakho. Mnumzane, ngeke ngathi ukuthola isibhaqa. Isibhaxo sani? Kunesitolo la esekhoneni. Kade ngithi ngiqoqa imali kusona. Qhamuka indoda engayazi. Yangizuma yangishaya mnumzane. Mama. Yabona ukuthi yini? Idorobhi yami le. Angifuni umuntu uzangiphazamisa la. Nakhona. Ukuthi lapha kula shop bhekisise kahle qaphele vula amehlo funa yonke imali yami iphelele nalomuntu lowo ungafuni nokuthi aphele emhlabeni size uyangizwa Yebo mnumzane. Angitshelwa ngabantu ukuthi ngiyenzeni ubani mina ngisikhulu la ledorobhi le Hawu, usakaza ngasama nje. Usubuye ngami. Ngiyabonga mntanami. Ngabe ngibona bangasebona ngowe. Oh, kodwa mahamba kanjani? Ilanga la namhlanje. Yini? Izigiga kade zenzeka namhlanje. Hayibo. Ngiyakutshela. Ngikabazana. Uyambona uCharlie lo nesitolo esincane lapha ngasekhoneni. Charlie. Isitolo sakhe sivaliwe. Hawu. Ngiyakutshela. Charlie. Ngabe wenzenjani? Phela kuthiwa ulo uCharlie lo isitolo sakhe besingenawo lemshini lene lokucisha umlilo. Manje nabandla nkosami bengenayo ngisho imali ukuthi akhokhele leyo nto. Kodwa uyabonakala kancane ngazi ukuthi uDlamini lo unesandla lapho. Ngazi ukuthi uyena umuntu ofuna ukushisa lesi sitolo lesi. Yephutha lami lonke leli. Nkosi yami. Kuba ngizanze ngizama ukungena le ndaba ngalela langa. Ngabe konakele. Mhlamba ngabe wahambe emhlabeni kodwa ke manje nawo nesitolo sakhe sesishile. Kodwa ngiyacabanga kufanele ngenze ukuthile. Yini nje ongayenza? Nginomqondo othile engawenza. Kodwa ukutshela ukuthi usubulala. Kodwa nawe usuzothola ngempela. Uzothini phela izitha? Hawu kunjani kodwa? Izitha wonke umhlaba noma ukuthi uyaphumelela noma ukuthi wenzani zidla. Hayi lisho ukuphinde lelo. Ngiyaphila ke. Ngiyaphila. Yiko nje ukuthi umuntu ke usenesikhathi asithela la alisasazi. Usesisithi isikhathi. Ani. Sahlukana ninje esikoleni. Sazi ke. Awumtshela umngane wami kodwa umsebenzi udohamba kanjani? Cha kona hayi kusahamba kahle ngoba ngisadayidayisa nami kancane. Hayi nami ngahamba ke phela ngasuka la kule dolobha. Uyazi ngethemba wenza. Awu ngezwe kuthiwa uqhuba kahle kakhulu le. Uyabona Ken, akukho ukuphumelela nje. Nje ungibona nje ngila. Ngithele phela awukwazi ukukhohlwa yini. Angize ngithi ngizobona ngisalukazi ukuthi uyabona baphila kanjani nje waphela kwahamba ngolithi. Ya sasishaka mnandi lento lesendawonye esikoleni. Ngiyakuzwa.
Kodwa phela ngifuna ukwazi ukuthi usadlala lo mdlalo yini. Uyabona nje mfowethu, into engeke ngize ngishiye nje. Ken mfowethu. Ngifuna uma ngikhuluma nawe mfowethu sibe serious. La Ken. Ngifuna ishaya umsebenzi nawe. Awu phela uyazi kubo bonke abantu ngeke ngize ngakusiza. Ya Ken. Uyabona uyazi ngathi umsebenzi uyilahle kanjani. Ngiyafuna ukuthi uma khona umnyakazo oqhamukayo suthinde sobabili. Ngifuna ukufaka le nto futhi. Yabona-ke wena fika nazo impahla. Ungabe nayo nje inkinga lapho. Ngiyakuzwa Ken. Enze njena-ke. Ngifuna le nto ukuthi ingaphumeli ngaphandle. Uqiniseke ukuthi imali ihlala ilindile. Uma ngifika nale mission le ngokuthinta, ngithole noma kanjani. Lalela. Enye into akungabi into ezohamba isifaka enkingeni. Cha ngeke ngenze leyo nto. Angikwazi ukuyenza leyo nto. Kade ngangena kulo msebenzi futhi nje ubuzo uthiwa ngiyaphumelela. Kulungile mfowethu angikushiye. Asenze kanje-ke. Wena fika nempahla ikhona imali. Kulungile. Ngiyazi ngizokuthinta. Uyazi-ke nawe ngihlale ngikhona khona la. Kulungile Ken. Uhambe kahle mfowethu. Ngizokubona. Awusahloniphi manje? Awukahle mawuthetha kodwa indaba ayisuka. Wazihamba. Awukaqela ukuthi ngibhatheleni. Uphethe? Ezweni, imali ngaka. Ozibale ma, ozibale. Engakayona. Ibale. Makhasi mntanami, uyithathe imali engaka? Uyabona ma, akubalekile. Into nje enkulu ukuthi iyeyakhe. Ma bengifuna ukuthi wenze nje. Ngifuna ukuthi sisize umfowethu Charles elinyalele kanje. Kanti ngiyafuna ukuthi le mali nawe futhi usize makukhona ukuthile okusalayo. Uthali nkosama umthandazo wami izwakele ezulwini. Ngikusho ukuthi ukuthintelela ngapha. Hawu mntana. Uthando abantu. Indlela bezojabula wenko. Hawu bakithi Thele ke manje. Ukuthi bese sizoyithini indaba yaCharlie ihlaze ngakho. Uyabona ma. Ngiyazi ukhathazekile kakhulu. Ukuthi le mali mhlawumbe izofika kanjani. Kodwa ma, le mali yami ngizoba nayo indlela yokuthi imali yami ngifumile ngisho ilanga. Hey. Kuqhakambe ngisho nezimbali. Angazi nkosazana ukuthi wena uthini kuyo yonke into ade ngikhuluma mina nawe. Mina anginayo inkinga ngoba sengihlale kakhulu noma wakho futhi akekho umuntu engiqondile naye. Awungitshela mfana wami, zitsha ngani? Izinto zimbi mnjani? Ngani? Ngithi ngibona ushaya. Shali ngiyamazi. Lona store. Kakhulu. Nomzane umthombe ethembekile ngitshela ukuthi sephindele futhi emsebenzini. Umsebenzi wane. Yabona mnumzane uthi khona bamnikeza imali. Kungisabisa kakhulu ukuthi ngathi sebewaningi abantu abangenile kulento. Awungitshela. Lo Charlie lo angithi besihambile isikhathi eside. Manje sebuya sengena emsebenzini uyithola phi imali?
Lokho akusezosiza mnumzane. Okubalekile ukuthi sithathe sisuka manje siya. Senze njani mnumzane? Ungakhathazeki umfana wami. Ngiyazi ukuthi ngiyaphi. Okwamanje udlala kancane nje. Lo Charlie lo shukuthi ngamanye amagama uyazi la thola khona imali. Oh. Selokhu ngiqalazile ngifuna wena. Siphile sangazi lutho ma kodwa yindaba kodwa ungitshele nje. Hayi, bengeve ngimatasatasa wena wazi. Ukuguga ke njalo. Awazi ukuthi usuku lami belubi kanjani nje namhlanje. Awazi. Kanti ngikhuluma noShali. Hey, ungitshela isimangaliso sendaba. uShali yena yedwa lo wesitolo. Yena impela. Uyazi ukuthi iShali ngingitshela ukuthini? Yini ma? Dlamini Ndini lona Mthakathi Ndini. Mali le kade ikhokhwayo ke. Leyo phela. Useyiphinda izinkulungwane ngezinkulungwane babashane. Hawu namanga ma. Ngiyakutshela. Ingathi uShali behlokhoka le mali lencane ngadlula mina eshawa ngize ngomsiza nje yiko kona lokho. Sho ngokungazi. Hey, hawazi nadlamini wena. Hawazi nadlamini. UDlamini udinwe waganunwabu. Ebona phela leya mali. Lezi azizumbulu phela wayinikeza uShali. uShali wenza imango, uShali ugcwalisa, wagcwalisa isitolo sakhe. Wadinwa Dlamini Ndini. Wagcwala umona ngoba hey abantu esweni. Akutshela. Angiyazi lento. Ngifisa ukwazi ukuthi uyothini mhlawuphela. Ngifuna ukwazi ukuthi uyothini lo muntu. Uyabona ma. Sengikhuluma kakhulu indaba kaDlamini. Kodwa sengiyibonayo ke manje. Usedinga amadoda ngempela ukuthi asikumelele. Nje. Usedinga amadoda ngempela ukuthi ayisukumele lento. Nje, konifile impela. Ngicabanga enye into ma. Ukuthi uDlamini lo kusukela manje kube yimi naye estikini. Hey! Ngingalana. Terry, Hawu, ngani wami makhosi. Angisawazi bese ngicabanga ukuthi ngokubona nini. ukhona mfowethu. Ngithi angifike futhi ngizokubona. Ngiyabonga mfowethu. Ungaqaqeda indaba. Angazi mfowethu, awungitshela. Lela ke Terry. Konke ngifuna ukuyicela kuwe. Angazi nomzovuma yena. Hayi awubeke ke ngizwe. Bengicabanga ukuthi namhlanje ngithatha uMr Dlamini. Safika leso sikhathi. Leyo nje kade edlala ngabantu. Namhlanje usuku lwayo, awusho. Uzoyithatha nini? Namhlanje ebusuku. Engathi indawo enhle esimekiyona mabese lapha kule ndawo. Ya, khona kulona ibanga. Masuka ngenyawo la sesiyakhona.
Kodwa futhi kuthule. Ngiyasola le ndoda engazuthi isathe ukuphuma sezobuyibuya. Khona empeleni uzoba lula ukungena. Sesifikile-ke mphela Ndaba. Ngiyabonela. Kuzofanele ngingene. Wena uzohlala la. Ubhasobhe phela. Akukho ukubhasobha. Sobeka enkosini nje. Sizobeka nje ithemba lokuthi mhlawumbe akho umuntu ngale. Ngoba ngenza ngithi ngiyangena kuvele ngehlele kumuntu. Yayibona njalo. Hayi, asithe umuntu uzophumelela. Lalela-ke. Uzohlala la. Kuze kuphela imizuzu eyishumi. Uma ubona ngibuye. Okwazi mhlawumbe khona ukuthile okwenzeka. Mhlawumbe ungangena noma ubone wenze njalo kodwa mina fanele ngibuye. Lo la sigibele enkhulu ngisiphi. Yeah. Bamba. Hey.
Wena wenzani lo wena? Wena lo Njandini. Wenze iphutha lokugcina-ke mfana Mthuzela. Ungami ngaphambi kwamfana wami. Seyangiqubuza. Ngizophinda futhi. Cabanga ukuthi kulokho kufana ngalesa sikhahlo wangizuma kusona. Kulindeleke kulokho. Akuzame. Awushela uthatha isikhathi sidanga. Awu, Marcus bengazi ngathi uzokuhlula lo muntu. Bekuthi mina uzoyicoboshisela nje la. Awu bengazi. Umfana phela semncane igazi liyashesha. Athi mfisi. Ngicela ubusangishaya bandla, ngicela ubusangishaya. Yala mfana. Utshela uDlamini ngithe insuku zakhe zokuphatha idolobha seyiphelile. Kufana insene zakho. Marcus. Musulokhu uchitha isikhathi. Asihamba ngithandisise le ndaba. Sesinda mkhulu umsebenzi. Ngiyabonga manje ngisize kanje. Hayi ungakubali lokho mngani wami. Ngelinye ilanga ngingasiza kuwena. Kulungile. Yaso uthini? Ngeke sazi ngoba sasilandela. Ya. Asichithe. Hawu. Lukas, kunjani futhi? Kunjani ke? Nkhona. Ya ngikhona mbe. Yindaba kodwa washesha kangaka. Cha. Uyazi ukuthilele. Ngenkathi wena ungishiya nje sihlukana la. Ngiyazi ucabanga ngiyangima. Yebo khona ngaya khona kodwa vele nje ngashuda straight. Ngathi street. Ngikhuluma nawe nje le nto nje vele ikhona ikulindele. Iphi? Uyazi ngempela. Angikhombisi shesha wena. Hawu.
hanjwa. Hey, khithekiwe la mngani wami. Yazi uthini? Mina ngisebele impilo yakho. Ngobani? Labantu nabo laba oqhuba le business lethu. Ungathi uthi ubheka nje. Bona sebekufaka kwenkulu inkinga le. Manje mina kunendawo engiyaziyo ngale kwebhoda. Ngcono siyithathe lezi zinto lezi siyizele. Ken. Angifuni ukuthi mangikhuluma nanda ngomsebenzi utshele ngabantu engisebenza nabo. Yabona labo bantu abalotho. Into engifuna kuwena ukuthi ikhona yini indlela ukuthi lento le uyiqhubele phambili na kuphela. Ikhona indlela. Njengoba ngitshela indlela ekhona ile yokuthi siwelise ngale kwebhoda. Ikhona imali. Unawo line khona. Nginawo line khona. Ukahle ujenini. Line ujenweni nje bangitshela nje mfowethu. Uyakhuluma ke manje. Manje ayikho indlela labantu labo basidide noma kanjani. Hayi, ayikho. Asenze nje nayi Ken. Mina ngifuna ukuthembela kuwena. Lelela. Yabona kodwa ke imali khona ngale kodwa ungalindeli ukuthi usheshe uyithole. Yakuzwa uthi kodwa ngifuna ukuthi igudlukele lento. Ungazozama. Uzoyisheshisa. Ngizoyisheshisa. Kulungile Ken. Ngikushiya nawe. Kodwa ke uma wazi ukuthi wenzani akho nkinga. Ngiyakuthemba Ken. Kulungile. Indawo kanjani? Wangibuza ukuthi kwenzekelani. Uyabona ukuthi kwenzeleni. Bangijontshela impahla, imali, zonke izinto, ama-jewels, 50,000 rand eyami esemfini. Ini usangibuza ukuthi ini njengokungitshela ukuthi kwenzekelani izolo. Bangigqezele batshontshe zonke izinto zami. Wena yithe ungadele la awuvule amehlo wakho. Yabona wena siphukuphuku ndini bebe babili mnumzane bingekho into bengaphula yaba oyedwa ngimbonile mnumzane uyena lo wangimisa kabi khona echaweni ngelinye ilanga akuyena wala mamela la ngizwe abantu bakhuluma la phandle ukuthi kunabantu abaphuma phandle bazela edrobheni yami bafuna ukuthatha izimali la banike abantu abahluphekayo hayi la edrobheni yami mnumzane ucabanga njoba lo umsebenzi wakho awufanele ukuthi uphumelele umnumzane ufuna ngenzeni mina bengifuna ukuthi wena uphume uyobazingela nabantu laba bebe ngitshontshela imali zami nama-diamond ngifuna ukubayazi ukuthi ngobani yoke kodwa mntana uphumaphi ekhala wena izolo ngokuhamba kwami bengivashela uDlamini Abo uphambene into mina mama bengikhulumile ngihlala phezu kwayo ubeke esengiphathisa okuthile wathi ngiphathele wena nasipho sakhe ngizube uthi uDlamini okunikeze le mali into enjalo nje hayi mntanami yabona nje ukungingiza nje ngakuzwa kahle usho ukuthi le mali awuyisanga ngendlela efanele usho ukuthi le mali ngabe untshontshile kodwa mntana ungayenza kanjani into njengalena malalela ayikho into embi engiyenzile mina uDlamini angazange sizayenza le mali le acebe ngayo imali abeyithatha kubantu kufanele ukuthi phathwe umphakathi kube khona umuntu othile osumayo ekuthathwe okuthile nakuyena uDlamini noma kanjani ma kufanele ukuthi bekhona uthathwa uDlamini
ngiyakazi ukuthi lento izosusa uchuku. Ngiyasaba lesasigebengwane sifishane esimbi kahle ukuthi sinjani. Ma, ngeke azazi uDlamini ukuthi mina. uDlamini uyinja elwa nabantu. Uhamba nabantu abathile abazigebengu. Inye kuphela azoyicabanga ukuthi ezinye igebengu ezifana naye ezenza lento. Hayi mina. Mntanami, iyangikhathaza lento. Asithembeke mntanami ukuthi uyayazi into yenzayo. Yini? Kwenzenjani? Sami. Ngithwani inkosazana ndikapha? Pho ngaloko ke. Wena sebenza lapha endananeni. Ufuna ukwenzani ngaloko? Zilithi unemali enethola lapha. Kungenzeka ukuthi sinayo, mhlambe futhi asinayo. Ngaloko pho ufuna ukwenzani? Lalela lawe inkosazana. Mina ubuza imibuzo yazi. Unamahloni okuhlukumeza umuntu omdala ongangami kanje. Izinto zoba zimbi kwane umuntu osifazane mangungafuni ukulalela. Yazi? Manje nake inkosazana ngqa. Njalo uthatha apha imali. Angiyazi mina, angazi indodana yami yanginikezayo le mali ethikhwela ayithathe khona yiloko engikwazi ngempela ngiyaqinisa yiloko engikwazi kuphela. Ngiyabonga inkosazana ngqa. Lokho kuphela ngifuna ukwazi. Hamba manje. Sazana inqobo lo. Ngithola shumba. Uzokwazi mabedila nathi udila noba. Somkhombisa nje. Ngizokwenza njani ezweni? Hawu Nkosi yami, hawu bayishisele indawo yami yokubeka impahla. Angazi kuzokwenzakalani ngokunye manje Nkosi. Ngizoba nje ngizama lokho nalokho kuyafana nje. Thula phela mama, musu ukhala kakhulu. Asithembe ukuthi njengoba sekuya indodana yakho nje yonke into izolunga, izoba sesimeni sayo. Njalo phela mama makuzoba khona okuhle kuyeqale ngokuhle. Nekezela mama, thula. Awuthi ngizokuchelela amanzi. Awu. Phela konke kunakho.
kwenze njani? Kwenze njani ma? Ma. Kodwa mntanami kodwa uphumaphi? Awusakonakele, hawu sengikhathazeke kabi, khulu kabi ngawe. Ma, yini kwenze njani? Mina bengihambile ngosebenza. Sengibuyile ngila. Oh mntanami, sakonakele, sakuphelile kuphela konke. Sayishisile indlu yami yokuhlala iy'mpahla. Oh Nkosi yami. Ma, ehlisa umoya ma, ehlisa umoya. Ngabe ubani ma? Nkosi. Indaba yami yonke lena Nkosi yami. Mina ngihlangane nesinye isigebengwana leso mfana sangibuza ukuthi le mali ngiyithathaphi. Ngitshela ngathi mina ngiyithatha kuwena yonke le mali. Oh, hey, Nkosi abangibonanga ukuthi labantu bazokwenza into enjenganale ngabe ngaxwayisa ngathi sekuqaleni. Oh, Nkosi yami. Notshela amaphoyisa. Uyazi, asikwazi ngisho ukwatshela amaphoyisa ngoba azothi thina asinabo ubufakazi. Manje asazi ukuthi sizokwenze njani. Sizothi uDlamini kanti akuyena. Azomana athi siyabheda nje. Manje thina siyasaba. Uyabona lento le. Fanti iphele nya. Mina ngazalelwa la. Ngazalelwa la mina. Ngenze ngimele mina into ebhedayo mina ma yenzeke la edolobheni lapho ngazalelwa khona. Sikhona samadoda. Cha ngeke impela nje ngivumele le nto mntanami. Ngeke impela ngivumele le nto mntanami. Ngeke ngeke. Fanele uphuma ukuphela kule ndawo. Uphuma ukuphela nje ngeke. Hayi. Ngiyakusabela impela kule ndawo angifuni uhlale kuyona. Ma. Ma. Uyabona wena umuntu wesifazane ngeke uzwazi. Kukhona abantu esebenzisana nabo. Labo bantu bona ekufanele ngabalahle noma kanjani. uDlamini seyiningi izinto asezenzile. Ngiyakhala ngaye emhlabeni uDlamini. uDlamini kufanele ngisukume mina ngummele labantu ngabadayisi noma kanjani ngizongumthole ngumgojele. uDlamini ngizomthola ma. Ngizomthola noma kanjani. Mntanami, ngiyakusabela impela kule ndawo. Hayi, hamba. Awutsho-ke mfana wami. Ngizwile nakhona manje usebenze kahle. Ngiyabonga mnumzane. Bengifuna ukuthi uvakashele uManqobo. Ukubona nje. Nakhona ngifuna ukwazi ukuthi na ubani uthathe imali yami namajuwela. Kuzobe into yokuqala le ngizoyenza kusasekuseni mnumzane. Kulungile mfana wami. Songahamba ngoba nezivakashi kufanele zize la sizokhuluma. Songahamba. Kulungile mnumzane. Hey. Oh, makhosi mfowethu. Yazi bese ngixakeke ukuthi ngizokubona le. Awu. Wabokele kungemnandi njena. Yini khona nokuxakile mfowethu? Ngikhathazekile thina. uDlamini siyasilandela. Ngikhuluma nje. Useshisa umzamo. Awu, usengaze izinto ebheda kanjena. Ashisa indle esalukazi. Yabona mnganami, sesisenkingeni ke manje. Cha, mayikhona indlela ethile. Uyabona uDlamini, noma kanjani kufanele kube khona indawo lapho eshiya khona incwadi zakhe zonke. Mase umuntu athola indlela yokuthi angene lapha ayithole incwadi lezi. Usho ngisindile. Uyabona mfowethu, mase sisuke manje sithi siyakhona. Ngama makhanda ethu akathatha. Ngoba le ndawo igadi njengamanje kugcwele omaganyeni. Babheke ukuthi kwenzekani. Ngifela umqondo ukuthi namhlanje siyaphakathi endlini yakhe.
Ngifanda vashe Dlamini. Okukhulu ukushesha lokho. Into engathi sengihlupheke ngayo indaba kaShali. Shali. Uzofanda umsize ngayo imali yakho. Mina ngiqede ngoDlamini. Ya, sihambile. Ngelalela. Kufanele badukiseke labantu ukuze ngikwazi ukungenela. Kulungile mfethu. Ngifise idlala. Noma kanjani. Sobonana. Imzuzu eyishumi. Okay. What the bloody hell do you think you're doing, man? Yeah. What's going on here? Well, close the gate, man. What the hell do you think you're doing? You're drunk, man. Get No, the hell out of open here. the gate, man. I know the people stays in You here, man. don't. Get out of here. I'm not No, warning you man, again. I'm not going Get out of away, here, man. No, man, I'm not going. I want to go in, man. You're not going in. Get out of here, man. No, man, I'm not going nowhere. Get out of here. Okay. Get out of here. Okay. Come on, get out of here. Yeah, I want it. Bloody rubbish. I said to him, I'm a riot. Get out of here now. You know. Get out of here. Get out of here. Come, move it up. That day is coming. That day is a number. I'm telling you. You know that? Get out of here.
Hayi ngokushesha. Yimina engithole kuqala. Izandla phezulu. Phezulu ngezandla. Kanti ngukungikhathazayo la edrobheni yami. Ubani igama lakho? Igama lami nginguMakhasi Ngcobo Njandini. Ha, kwaba kuhle lokho. Uzalwa nguMangcobo
lo sebenza entandweneni. Uma ungizalayo akathintene ngalutho nalento. Thula into ngifuna ukukhuluma ngayo imali yami nama-jewels Sichithiwe. Ngiphinsele emuva lapho iqhamuka khona. Uyingilosi. Awutshele. Usebenza nobani? Ngedwa lento. Futhi ngaphandle kwalokho akho lutho ongalithola kumina. Makhasi, ngane yakaNcupho. Bengibuza ukuthi na uhamba nobani? Nakhona imali yami nama-diamond. Happy. Afuna ukumtshela. Manjalo. Ngizabala kathathu. Mawamtsheli ngikuthuse emhlabeni. Inye. Zimbini. Azile ukuthi awuhambi wedwa. Beka phansi spam. Okwesibili usindisa impilo yami. Yabona makhosi mfethu. Fawujwayele manje kuyisizwe. Ungabusayifaka enkingeni. Kuhamba kahle. Nginabo bonke ubufazi engifunayo. Konke ngithatha isithombe. Kuhle lokho. Asichithekeni manje singaze sibanjwe. Izinto zihamba kahle. Indoda lezothi mivuka phapha mejele iphethwe ikhanda. Asapho. Ngiyakulandela. Ukhumbule phela ukuthi khona ukudla lapha esangweni. Hayi, ngiyakhumbula ngizozama ukuthi ngicophelele. Uzofanele sizame ukusondelela. Asapho. Mnandi. Wawazi lapha nama wabonaphi? Sasibadla seyingane. Ngempela? Amnandi. Igama nakuthiwa amathungulu. Ini ma? Amathungulu. Amathungulu. Yabona into engijabulisa kakhulu ukuthi ngisizwa ngijabulile ngempela ukuthi nje lo mthwalo emahlombami. Nami mave ngijabula. Awubesazi nje kodwa ukuthi kuyophinde kulunge. Mina bengithi nje kophuma isidumbu la ekhaya. Lutho, azange aphuma isidumbu. Lutho. Seze yaphela yonke lenyaka yakhe. Mina ngitatazela ngisho ngenyuka. Kusho into zami, kwenzeka yonke into. Umfana wami ayikho into anginamyoca ninalutho akho bakithi akho aze ngajabule emhlabeni yini kubhekwa imbali hawu Ngiphile kahle kodwa. Siphile siqine njengosheli. Bambe ithamba ke ngezwe. Kodwa ake nisho athina amahemhem ngalo Dlamini naliphoyisa lo sayitshele kange kakhulu. Oh ma. Yabadlamini. Ngithatheke incwadi ke lezi ngayidlulisa wayibona ikhomishina yamaphoyisa.
into abayishilo nje ukuthi usazohlala duve ejele. Naye futhi umngane wakhe lo bonke bale. Siyakubonga Somandla umkhulu. Awu ekugcineni sakhululeka kulezi igebengukazi ezingaka. Sesohlala ngokukhulukhuleka ke manje. Awu! Hawu ma, akona ukulunga kwezinto lokhu. Kayise ngikhuluma nekhansela. Kwathiwa wena uzothola entsha indawo. Ezobekelwe nje wena ukuthi usungavula ikhaya lentandane elisha sha. Angikholwa. Yonke hawu hayi angikholwa ngempela. Hayi uyazi ukuthi nje manje nje ningabe imisebenzi efanele ngabe ngiyayenza manje. Yonke le mali onginikeza yona angisakwazi ukuthi ngingayisebenzisa kanjani ngoba nje. Hayi bantu ngosiyami ngimisebenzi engiyenzayo. Nakho sekufikile emqondweni. Sengicabanga ukuthi manje sisebenzisane. Kufanele ukuthi ngikulethele nje ikesi nje lo banana zonke insuku. Uma usuvula ikhaya lendala. Angiphinde ngibonge futhi. Wow. Ayindlela. Ma, sengikhulumile noMakhazi ukuthi lo msebenzi ade ngiwenza sengizawuyeka, sengizobuya ngizosiza wena khona ngizosondelana naye uMakhazi. Ngiyabonga mntanami, ngiyabonga kakhulu kabi kodwa ngike ngayisola lento ukuthi khona okushamanzi phakathi kwenu nobabili. Ma. Uyabona ke mina. Sesisithi isikhathi ngihambile ekhaya. Sengitshele nje ukuthi ngoba imali sengiyenzile. Ngiyabuya ngizohlala nawe la ekhaya. Ngiqale mangisebenza, ngisebenzele la ekhaya. Kodwa okukhulu kakhulu ngoba usuku wasola ba sengizolikhuluma ke manje iqiniso. Ngizohlalela ukuthi sengicabange nokuthi ngimthathu nje. Uyena umuntu osezoba umakoti wakho ke manje. Mntanami ngingajabula kabi kabi. Awu ngiyayithandela impointo yami. Bakithi osizini nako konke ukhona nanga umntanami. Hawu bakithi ngiyayithandela. Kodwa ngakhona ekade ngisakufihlile. Engazi ukuthi nathi sobabili Tata nathi kusho ukuthi sonke sososhada nje kanye. Hawu ma. Ayikho into emnandi njengale engizwa phakathi kwenu. Imnandi endlela isimanga. Awubheke. Sesiwumndeni ophelele. Nangu baba, nangu ma. Ngaze ngajabula Nkosi yami. Into sefanele siyenzeke manje asambeni siyendlini kuyokosiwa inyama. Sijabule nje sonke namhlanje.